Siyathokoza ke bogogo, siyathokoza bomkhulu. Emagumbini amanye omhlaba, enhla nasenzansi, eningizimu nemaphakathi, empumalanga nasentshonalanga, siyabingelela kwelikaMthaniya, kwelikaPhumba noMageba. Lo umkhulu Gwabini, kanti le Indalo Media and Podcasting. Bantwana bethonga, ngaze ngajabula, ngaze ngathokoza ukuthi siphinde sibe ndawonye kwenye ama-episode engithemba ukuthi nizoyithakasela kakhulu. Kulaba abasha abasanokusijoyina, siyabonga kanza kwethu izandla zindlula ikhanda. Siyabonga, niqhubeke nisupporte, ningaphezi, nisubscribe, ni-share content yethu, ni-comment, nis-engage kwi-comment section, because that's how we grow as a channel yakwa YouTube. Sidinga ukukhombisa ukuthi le audience esinayo i-active and present. So ngike ngaveza ukuthi uYouTube usesinikeze ilungelo lokuthi nina njengama-consumers e-content yamkhulu Gwabini, njengama-consumers, njengama-subscribers eNdalo Media and Podcasting, seningakwazi manje ukuthi umuntu akhethe i-membership ethize, into ezokwenza nje ezokusetha apart from abanye ama-ordinary followers or subscribers. So ngicela ukuthi nithathe i-advantage yaloko. Kuzoba khona depending on i-package i-membership uyithathile, kuneya R79, kube khona ya R179 njalo ngenyanga on a monthly basis. uYouTube uzodeducta leyo mali kuwena, ayithumelele ikhehla lamakhehla, ikhehle lenye umkhulu Gwabini, ebese siyakwazi-ke nathi ukugcina iy'dingo zayo le channel, sikwazi ukugcina iy'dingo zensebenzo zomsebenzi esiwenzayo, esiwuphathiswe yithonga, esiwuphathiswe okhokho basendulo. Ngenza ukuthi ngiyacela-ke nithathe i-advantage yaloko. Again, kuzoba khona ama-privileges oba nawo mangabe mhlawumbe let's say uthathe i-membership, ilokhunjani i-membership ya R79 a month. Kuzoba khona ibheji, mhlawumbe i-star esiwukhala thizeni esizoba seduze kwegama lakho, okuzokwenza ukuthi mangabe abantu bengena kwi-comment section babone ukuthi wena you are not just an ordinary member, but ulokhunjana uyi-elite member yeNdalo Media and Podcasting. Labo bantu-ke again, mangabe kwi-comment section ibona abantu engibaphendula kuqala, laba abama-members, uyabo, ibona engibaphendula kuqala. Even noma i-majority yabo-ke sikhona futhi ka-WhatsApp, mangabe bengisendela ama-VN, bengicela usizo, bengicela i-information, abantu engiqala ngabo kuqala, because already sebeyikhombisile i-gesture ye-membership ukuthi no, abantu abanjani, abafunayo ukubona umkhulu Gwabini ekhula edlondlobala, abantu abafunayo ukubona Indalo Media and Podcasting iqhubeka iya phambili. So i-first preference yami izobe ilabo bantu, ikakhulukazi kuzohamba kuhambeke again depending on i-packaging oyithathe, i-membership ongene kuyona. Kuzoba khona ama-video, nama-shorts, nama-live chats azoba awama-members kuphela. Kuzoba khona ama-topic nje engizobeka usuku, ngosuku oluthize, isikhathi esithize, let's have live. La nizo-interacta khona nomkhulu, uthole ithuba nje liyingqayizivele ukuthi ukhulume nomkhulu, sibukana nawe, siphendulane ngaleso sikhathi, sambulelane izinto ngaleso sikhathi, mhlawumbe makuvuma sihlolelane ngaleso sikhathi live khoma. So those are some of the perks ozowa-enjoya by virtue of becoming a member yeNdalo Media and Podcasting. Bantwana bethonga, kulaba abasha abasanokusijoyina, sithi welcome. Ngicela nithathe isikhathi niwabukele wonke ama-video umkhulu asewenzile, so that we are up to speed. Siyazi ukuthi le channel kahle hle ihamba ngasiphi ispeed, ihamba ngaluphi unyawo. So kuzobaluleka ukuthi laba abasha baqale babuke nje wonke ama-video, banikeze isikhathi, ebese-ke beyaqhubeka nama-video amasha, sebene-understanding ukuthi sisebenza kanjani, kahle i-agenda yethu ithini. Siyabonga-ke, siyabonga abantwana bethonga, sithi camagu, sithi lesedi. Leni ikhona-ke emagumbini amanye omhlaba, ngiyathemba ukuthi konke kuyahlangana, konke kuyalunga. Ngenza kwethu ngicela ukuthi namhlanje senze u-part 4 wobungozi besithunywa esinganakekeliwe, wobungozi besithunywa esiphakeme kodwa esinjani, esingakahlaliseki kuwena, noma mhlawumbe uma umuntu nje osaku in denial indaba zokulungisa izithunywa nani.
Sengikwenzile-ke u-part 1, 2 and 3. Ama-link akhona ngizowa-attach-a la ku-description section. Uma ufuna ukuvisitha lawo ma-video ukuze usheshe u-understand ukuthi sisuka kuphi nalento le, ubungozi nama-tricks esithunywa. So I'm not going to recap because ama-video vele ngizo-attach amalokhunjana ama-link la. So ake siqhubekeni-ke ngane zethonga ngobungozi besithunywa, ukuphakama kwaso singakudli ukudla kwaso okuyikona esikudingayo. Isithunywa sinako ukufika esigabeni la othola ukuthi khona ufike ingqondo yakhe iyaphithizela. Ngihlale ngisho ukuthi isithunywa isikhwishekhwishi 24/7 akulalwa, isikhwishekhwishi, isishingishane, umoya ophithizelayo. So mangabe wena ungasiniki ukudla kwaso, siyakwazi ukugqiba sidle kuwena ube nezigulo ezithize nje zakho wedwa nje ezintsha nje esiqala ngawe ngisho uyichaza sithi ayi asikaze ke sikuzwe lokho ngobani sesidla wena. Siyadla ke kumnikazi waso isithunywa mangabe umnikazi waso enjani, engasikhuthalele, engasinikezi ukudla kwaso esikudingayo. So elokhunjaneni-ke sinawo-ke lo mkhuba lo wokuthi mase siphakeme kakhulu, angithi siyasebenza, siyathunywa. Isithunywa phela umoya isishingishane. Ube nenkinga mntwana wethonga sikuqwashise, ube nenkinga ungakutholi ukuresta, angisho njalo. Yes, igama awuphumuli mangabe lo moya wona ungaphumulile, ungahlelekile kwena, ungahlambulukile, ungekho unga-align-ekile kahle kuwena, awukutholi ukuphumula. Ngisho ukuthini na, ngikhuluma ngakuphi na ukuphumula. Kunalento le eyibenzayo-ke abantu besithunywa kakhulu mangabe besaqala ijeni yabo noma mhlawumbe besahamba iy'ndlela ey'-wrong. Uthola ukuthi uyacabanga kakhulu emqondweni, izinto ey'julile ey'ningi, ezinye awunazo ngisho iy'mpendulo zazo. Okunye nje ku-wild, ucabanga into engekho ngisho la kwi-country kuyona, kodwa wena uthola ukuthi nje impela hayi u-fixated kuloyo mcabango, kuleyo country kuyona. Ube fixated kwifamily ethize, ucabanga izinto zabo. Ucabange nje, ube fixated ekulungiseni iy'mpilo zabanye abantu ngokomqondo, ngokwemicabango nangokwemizwa. Uqwashe, uthole ukuthi nje mhlawumbe sike silinganise nje ungena embhedeni ngabo-9 hoping ukuthi hayi buzofika ubuthongo ngilale. Sithi isithunywa unamanga, siqale senze lezi zinto zazo-ke. Cabanga izinto ey'ningi, usembhedeni kodwa cabanga izinto ey'ningi, kuze kucace ukuthi hayi ubuthongo ngathi abufiki, engathi uzothatha ifoni mhlawumbe uyazibasisa. Siyahamba njalo isikhathi, kushaya u-10 ebusuku, 11, 12. Yabona mase seku-12, lesi sithunywa lesi esingahlelekile kuwena, esesisho ukukumimilita, esisho ukukugwinya, sizoveza sikuboleke u-20 minutes wobuthongo. Kade ukhathele, kade ufuna ukulala, sikuboleke nje u-20 minutes wobuthongo noma u-30 minutes. Kube ngathi uyacimeza, uyazumeka, ebese futhi nje gwiqigqi kube khona into ekuphazamisayo. The moment uvula amehlo mntwana wethonga, kuphele konke ubuthongo, kodwa umzimba wona uyacomplain ukuthi ngikhathele, kodwa nje kuwena kuphele nje ubuthongo, kucace ukuthi ayiphelile. Ngesikhathi uvula nje amehlo, iyaqala ingqondo isicabanga izinto. Isithunywa-ke leso, isithunywa-ke esingahlalisekile-ke leso, isicabanga izinto. Kushaya u-1, kushaya u-2, kushaya u-3, ingqondo nje iyaphithizela, ucabanga izinto ezingahlangani, izinto engekho ey'ningi ngesikhathi esisodwa. Isithunywa-ke leso kanzakwethu, sisuke sesidla wena, sesidla kuwena, sesidla amandla akho, sesidla i-peace yakho, ngoba wena uyinike awusiniki ukudla kwaso. Siyaqala-ke sidle kuwena. Yabona isikhathi unale mpilo enje, ustruglisha ngisho ukulala, ubuthongo makwenzekile walala, uthi uvula amehlo, ubone ukuthi hayibo, mawubheka isikhathi, hayibo ngisalale u-30 minutes, noma ngisalale u-20 minutes, noma u-15 minutes kwesinye isikhathi. Kodwa kube ukuthi sekuphelile ubuthongo wavula amehlo.
nempilo yakho ngaleso sikhathi isuke ihlangahlangene. Yabona le uzovukela kuyona ekuseni impilo ihlangahlangene. Isithunywa-ke leso-ke. Njengoba ngihlale ngisho ngithi mina emoyeni yonke ekufanele ukuthi niyihloniphe, kufanele nihloniphe izithunywa ngoba hhayi sizokuhlangahlanganisela. Hhayi sizokuhlangahlanganisela. Yazi ukuthi umuntu ogeje iy'bongo onenkinga yey'bongo ungcono kunomuntu ohlangahlanganiselwe isithunywa. Ungcono kunomuntu ohlangahlanganelwe isithunywa esingahlalisekile kuyena. Siyingozi bantwana bethonga isithunywa uma ngabe singahlalisekile kuwena. Kukhona bakho abalokhu nja kwi-comment section bahleka uma ngithi mina isithunywa masiphithizela, ikakhulukazi lesi esiphahlwe yidlozi esifuna ukusebenza. Sinako ukuthi sikusondeze eduze kwakho abantu. Wena at face value, mhlawumbe ubone i-girlfriend noma ubone i-boyfriend noma ubone u-husband noma ubone u-wife. Kodwa in actual fact sikusondezela labantu ekufanele ngabe wena usuyaqala uyabalapha. Wena bese ubona intombi lapho ubone u-girlfriend ubone u-boyfriend. Abanye baze bangene emshadweni ufike ey'gabeni zomshado. Ushada isiguli sakho. Umuntu ofanele uyamlapha. Ama-tricks ubungozi-ke besithunywa-ke ukuthi kuthatha ngakufaka esimeni esinjalo. Olunye uphawu lesithunywa esingahlalisekile esesiqala ukudla kuwena. Esesigqiba kahle hle. Ilento angithi lo moya lo ufuna izinto ezenzeka fast. Ngihlale ngisho ukuthi sinama-tricks. Sifuna uku-explore izinto ezintsha. Sifuna ukutry izinto ezintsha ezingakaze zitrywe. Isithunywa leso siyaphithizela. Khona igama engilifunayo. Kunale adrenaline esiyifunayo isithunywa. Angithi sifuna ukunconywa uma senza izinto isithunywa. Siyabukisa ngawe ebantwini. Uma usenzela kahle uyabuka udume kahle. Uma ngabe ungasenzeli kahle sibukisa ngawe ubihlaya. Siyayithanda into ebukiwe isithunywa. Usiqaphele. Siyayithanda into ebukiwe izithunywa. So kuzoba khona isigaba empilweni yakho la esibukisa khona ngawe nje. Uphenduke nje umampara nje wangampela futhi kucace ukuthi hayi umampara-ke lo. Abantu uma behlangana nawe baphike ngisho ukuthi wakwafika wakwafunda nje impela wagogoda. Abantu uma bekubona behlangana nawe baphike ukuthi wakwasebenza nje wake waqala nje ngisho ukusebenza. Ngoba uma ngabe sesibukisa ngawe sithatha yonke into uphenduke ihlaya usale nje u-ema futhi nawe uzizwe ukuthi hayi cha yabona-ke manje ngu-ema. Ngulopholo qobo. Isithunywa-ke ubungozi besithunywa-ke lokho. Ngicela ukuthi ngikwenze lo part 4 ngoba ngibone ngathi niyayi-enjoya le segment. Sengizoqhubeka manje sesizoqala ilokhunjana i-aspect entsha, i-topic entsha sesithunywa. Sobe sikhuluma ngesithunywa ukuthi kuthiwani uma kuthiwa siqhumile noma uma kuthiwa qhumisa isithunywa noma phakama ilokhunja isithunywa sakho. Yini isho ukuthini leyo nto? So nakhona futhi ngizozama ukwenza kube i-series. Abantu abazoyibona kuqala i-series obviously ilaba abama-members asebe-subscribe-ile kwi-membership ye-Indalo Media and Communication. Bazobona kuqala lo ma-video ebese-ke mhlawumbe emva kosuku seningaqala-ke niwabone-ke as ama-ordinary members Indalo Media and Podcasting. So siyayithanda i-adrenaline, sifuna i-adrenaline. Nabo-ke ubungozi be-adrenaline. Angithi asikakahlambuluke sakhe, asikakahlaliseki. Asinakekelekile, asifidwa, sesidla kuwena. I-adrenaline isikhathi esiningi kuba ne-addiction ehamba nayo. Kuba ne-addiction esifuna ukufida kuyona ngoba sifuna ukuzwa inhliziyo yakho ithi gigigi ngamandla. Sifuna ukuzwa uphakamela umoya. Angithi umoya lesikhuluma ngawo isithunywa. Sifuna ukuthi uphakame umoya wakho, ube ne-chicken skin. Sifuna lezo zinto isithunywa angithi. So mase sesidla kuwena sizo-introduce kuwena into ezoba i-addiction. Isikhathi esiningi abantu esengisebenze nabo bazoba ne-addiction ye-gambling. Why? Because i-gambling it does bring about this adrenaline. Yabo. Ubona umuntu abantu abagembulayo athi akukhushuke umoya. Angazi benze njani, angisijwayeleke lezi zinto. Mhlawumbe adlale aspina ama-game, akuspina afaka amabhola. Sifuna isithunywa, sifuna i-adrenaline. Angithi sifuna into egijimisa igazi, into ephithizelayo ngoba siyisikhwishikhwishi. Wena soku-introduce kwi-gambling. Hayi i-gambling uzothi makade mhlawumbe kade
kade uxakekile uqala igambling. Isithunywa sokufaka igambling until uzube phuwa. Uhlupheke-ke manje uhluphekiswa igambling. Ngobani? Asihlambulukile, asihlelekile, we are not aligned naso. Sesidla kuwena, sidla le adrenaline ekufanele ngabe wena kungonakele lutho uyakhuphuka, uyokhuleka, uphakamela umoya lapha mawukhuleka uhambe uye emanzini empophomeni, uphakamela umoya lapha ushawa impophoma. Ngangithi awukutholi lokho. So sizosondeza eduze kwakho izinto ezokwenza umzimba wakho ukuthi uresponde ngale ndlela ekufanele ngabe kahle uresponda ngayo. Ebese siku-introduce kwi-gambling. Isikhathi esiningi labo bantu besithunywa baba naleyo nkinga ye-gambling. Futhi i-gambling yabo ngoba isuke iyinkinga, abadliwa babuya ngokuzolala. Isithunywa sine-sulphase, yingakho noma umuntu wakhona uma ngabe sesilungisile isithunywa uba nemilingo ethize ajwayele ukuyenza. Mhlawumbe ngabe yokulapha, kungabe yokuhlola, akuhlolele into oyibona kahle ukuthi lo muntu wakhuluma into eyaziwa yimina kuphela. Kodwa yena afika akambulele ngoba siyathanda ukunconywa, siyathanda ukubukwa, siyathanda ukubukisa into esifuna ukuyenza manje. Asidonsi ukuthi isithunywa sikwenza manje. So mangabe sesikufaka kwi-gambling, umuntu wakhona unqena ukumnikeza 1,000 umuphe. Yazi isithunywa sakhe ngoba usadlisa isigaba lesi, sizoba nesimfake isulphase, athathe leli 1,000 alilode la eliloda khona. Abesanenza into ungakazi uzuyibona yenziwa. Abheje ngaleyo ndlela ababheja ngayo ababhejayo. Abheje ngaleyo ndlela abheje nje ngalo futhi leli 1,000 lonke. Licwile. Aqala aphakamela umoya. Sidleke isithunywa ngaleso sikhathi. Kodwa manje sidla into wena ehlehlisele emuva. Kodwa sifuna uphakamela umoya, sifuna ujuluka amakhwaphi isithunywa. Isithunywa-ke leso. So siyingozi mase kufika esigabeni sokuthi sesidla kuwena. Izinto esiyi-introduce kuwena lezo. Driver uyathanda ukuba i-risk taker. Mangabe unesithunywa esingakahleleleki kahle, esingakahlaliseki kahle. Mase sesidla kuwena, sifuna wenza izinto eziyi-risk, kodwa wena uthola ukuthi izona izinto o-drone kuzona. Ngobani? Kunale adrenaline esiyifuna emzimbeni wakho esingayitholi. Ongasiphakeli yona. Ebese siyaku-introduce-ke entweni ezokwenjani? Ezokukhuphula umoya, ezokwenza i-heartbeat yakho ishaye ngamandla. Ubungozi besithunywa lokho ekhuluma ngabo bantwana bethonga. Ubungozi besithunywa ngokuhlukahlukana kwazo nangokwezigaba. Isithunywa sifuna ukusebenza, esiphahlwe yidlozi, isithunywa sasedlozini. Siba njalo-ke isithunywa. Into sikuphusha ukuthi uyenze manje. It's now or never emntwini wesithunywa. Bamba-ke lento ya now yesithunywa. Iphinde futhi ibe inkinga emntwini wesithunywa esinganakekelekile, esingahlelekile, esingahlambulukile. Ngoba izinto ufuna ukuzenza ngendlela yakhe loyo muntu. Angeke uze umakheke umuntu wesithunywa esingahlelekile, esingahlambulukile. Akakheki. Akekho umuntu onzima emhlabeni njengokudila nomuntu ophakamela isithunywa esingahlalisekile. Akakheki nje. Umbamba ngala aphunyuke ngala, umbambe ngala aphunyuke ngala, umbambe ngala. Okulandela lapho niyaxabana naye. Awona-ke abantu benithunywa ezingahlelekile. Hayi. Baxabana nawo wonke umuntu okhona. Ngisho lo muntu lo kahle owusizo kubona. Bayaxabana nabantu, bayaduba benjalo, bayaduba umuntu onesithunywa esesiphakeme kakhulu. Bayaduba, bagudi kabi lapho. Uvalelisa manje angayihoyi indaba yakho. Futhi kucaca ukuthi mangabe ungazehlisi wena, futhi ngempela kuzoba nje, kuzoba amabheketwane kube nje. So yizinto esifuna ukufida kuzona, kodwa manje le energy asiyitholi kahle kuwena ngendlela e-right ehlelekile. So sizokufaka kuma situations azokuphakamisa umoya, azokuhlubula umoya. Yabo zokwenza i-heartbeat yakushaye ngamandla. Isithunywa-ke leso esiphakeme esesiqala ukudla wena ngoba sigcinile imfanelo zaso. Ngoba usinika ukudla kwaso. Hayi sizokuqhatha-ke nabantu. Ngobani? Kukhona lento yokuba sad. Yabona lo moya wokuba sad.
Sona-ke sizofida lokhu, sizofida kulowo moya we-sadness, kulowo moya wokudumala, wokudangala, wokuphatheka kabi, sidleke ngaleso sikhathi. Uyabona ukuthi kube umuntu o-active, osikhuthalela isithunywa, ngaba kufiki lapho ngoba ngabe sidla kahle umoya okuyiwo, sihlambuluke kahle, usiyele emfuleni, usiyele empophomeni, usiphakamise ey'ntabeni, usiphakamise enkonzweni yaseSiyoni la izofike kushube khona. Nikhushuzele kujuluka amakhwapha ngihlale ngisho ngithi sifuna ukubona umjuluko, sifuna ukubona iy'nyembezi, sifuna ukubona kujuluka amakhwapha. Isithunywa-ke sidla kuleyo energy enjalo. Kodwa manje mangabe ungayenzi wena willy nilly, sizokufaka kwi-situation ezokujulukisa amakhwapha. Njalo nje iy'nkinga zomuntu nje onesithunywa esikahlelekile zijulukisa amakhwapha ngisho uyilalela iy'nkinga abhekana nazo. Njengoba kade ngisho nje le addiction, omunye ukafike nje asho kalula athi yazi sengidliwe 100,000. Uthi uyambuza uthi angizwanga udliwe malini? Athi sengidliwe 100,000. Hey, inhliziyo ishaya ngamandla. Isithunywa zakhe ihlangahlangene-ke loyo, ihlangahlangene. Njengoba ngisho ngithi siyayithanda into eyi-risk nento eyenzeka manje. Bantwana bethonga, inhloso nqangi yalama video akanje ukufundisana. However, at times when I deliver these lectures, when I deliver these teachings, I always try to be as entertaining as possible because angifuni phela ibhore i-content yethu. But ngokwangempela lezi zimo engikhuluma ngazo izimo ezijulile ekufanele niy'khathalele, ikakhulukazi abaningi benu sebezele baney'ngane, and iy'ngane zethu zinazi impawu. Uyabona nje iy'ngane nje nami ngizele, nani abanye benu bazele lapho emakhaya enisimuka khona. Uyazibona ezinye iy'ngane zakho ukuthi hayi bo, le part of me ngathi kukhona osekwenzeka kuyena laphaya esafunda isikole ebuncane. Uma ucabanga lowo mntwana maze kufika isigaba sokuthi wena uyahamba uyamshiya ngasemuva, uyothi webani athi wephi kule nhlifihlifo osumshiye kuyona. So lama video ngenzela ukuthi ni-consume le content, kodwa ikakhulukazi sithatha action, ungagcini ngokubuka. Akwanele usilaphe isithunywa ngokubuka. Yes, mina ngoba kuma-veins ami ne-aura yami, I'm a healer. Okuyenza ukukhuluma kuwena kuhlale kamnandi kuwena, kodwa akusho ukuthi you have been healed. There are specific rituals that must be performed in order to align with isithunywa sakho or izithunywa zakho. And lowo ma-rituals angeke uzoba exchange ngokubuka ivideo kuphela yamkhulu Gwabini. Zingane zethonga la enikhona emagumbini amanomhlaba, nginifisela konke eniy'fisela kona, okuhle, konke enikuzamayo engathi ngingaphumelela, nazo zonke iy'ngqinamba enibhekane nazo engathi ningazinqoba ngelinye ilanga. Impilo ibuyele esimweni, kuthi konke okuke kwadliwa isikhonyana eminyakeni eyedlule kubuyele kunina. Ebese lokho senikwazi ukuthi kufanele kulunge, ngicela nikhuthale, asike sibe isizukulwane esisha that does right. Asike sibe isizukulwane esisha that is proactive rather than reactive, because sila esikhona nje kanje abazali bethu bebe-reactive, bebesukuma ngoba sekonakele. Kanti izinto eziningi nje could have been avoided nje easily, ikakhulukazi into eziphathelene ne-spiritual awakening, ne-identity, ama-identities ethu. This is Umkhulu Gwabini, le Indalo Media and Podcasting. Asibonane kwi-episode elandelayo. Tsamaku, Ndawuwe, Lisedi.